Impi ehlukile ukulwa nesihlava esibhuqabhuqa abesifazane kulelizwe. The reason we do this is because boxing is a combative sport with rules and regulations. Those rules and regulations are there to protect the participants, whereas gender-based violence, domestic abuse and domestic rape are acts of nonsensical illegal violence. Le mpi biphakathi komculi uBekuzulu kanye nonogada odumile wohlelo uyajola 99 uBrian Dings. Zombili lezi zinsizwa zibonise ukuyimisela okukhulu. Insizwa yona kodwa angiyithembisi lutho angeke ibuye. Mina ngisomuntu okhuluma kakhulu. I think my language is in the ring. Ukufika kwaKespanyo Vest qinisekise amahemhemu ngenselele ayiphonsele inkabi. To come watch him, do his thing. I think he's going to lose, but at least, he's going to get the experience, and then soon we're going to go together. uBekuzulu bebthwelwe ngeqoma kulempi kubonakale nangebutho ebelimpelekezela. Yabe singene eringini. Kuvele kwacaca isuka nje ukuthi inkabi ifuna ukushesha iqede lempi. Uvalwe amehlo khathi geja uDings ngensimbi yesibhakela. Ithe nje imizuzu isicela kwembili wayiqeda impi uBekuzulu ngomngqimuzo wokulahla phansi. Umshaya knockout Kakhulu nangu coach nang. igama lakhe lisho ukuthi usebenza ngoMr knockout. Yeah. Nang. I told him he could do it. He's got a right hand harder than a truck. This right hand is gold. Bengathembi ukuthi umphathi engakwazi ukuyenza lento kodwa ke ngijabule kakhulu njengamanje. Yo Bekuzulu. Nje akaqedanga isikhathi nje uthe ngizomshaya lo. Akwaziwa ke ukuthi iyozala nkomoni kwezayo impi ingabe inoCasper. Imali eqoqwe lapha izolekelela izikhungo ezibhekele izisulu zeGBV.